Nginibingelele. Uma umusha kule channel, sicela ushaye subscribe ukuze ungaphuthela nangokulandelayo mhla sipost. Namhlanje sizokhuluma ngomlando wakwaKhumalo. Baningi ababhalile bebuza ngemlando yabo. Ngizolokhu ngenza nje amavidiyo ngiwafaka lapha ku-YouTube. Abantu bakwaKhumalo baphuma kuKhumalo. Wayengumni wabo kaMabaso. Bona bezalwa nguMtungwa. Abantu-ke bakwaKhumalo babesothaka beholwa nguKhumalo. Bathi-ke nxa besuka lapho behla bayozinza eNquthu. Bahlala endaweni yaseMvunyana eNondweni. Kwehle njalo kuze-ke kuyoshaya eMzinyathi. UKhumalo-ke wabe-ke esezala inkosana yakhe uMkhatshwa, yena-ke owazala uZikode. Umagugu kaGasa kaZikode. Ngesikhathi abantu bakwaKhumalo sebebuswa ngumagugu kaGasa kaZikode, banda impela baze-ke banabela eBanango. Nakulapho-ke umagugu afike waba khona ihlalankosi lakhe. Wakha khona ihlalankosi lakhe walibiza ngokuthi kuseSikhaleni. Akahlalanga-ke lapho umagugu, wabuye-ke wathuthela eNquthu. Simthola-ke esehlukana nabafowabo abangoDonda noSiwela, abashiya noYisomncane uMashobane noBheje kaMagawuzi owayeyibutho likaDloko. Labo oKhumalo abahamba noMashobane sibathola behambe beze-ke bayowela umfula eSikhwebezi. UDonda-ke wabe sakumuzi phesheya komfula. Esikhwezi-ke wawetha ngokuthi-ke kusezizibeni. Lokho kwaholela ekuthenini-ke uma ehaywa abizwe ngoDonda weziziba. uBheje waba-ke wakha owakhe umuzi, wathi-ke kuseNgome. Lowo muzi wawubuye-ke waziwe ngokuthi kusetsheni likaBheje. Umlotshwa waSiwela yena wakha owakhe umuzi eduzane kweGquma. uMaphonjana wathi-ke kuSothulini. Ngesikhathi umagugu eseNquthu wahlaselwa yinkosi uShaka, wabaleka nabantu bakhe bahlakazeka nezwe lonke. Isizukulwana sakhe sitholakala eNquthu, eNtinini, eTilehe naseDriefontein. Umzilikazi kaMashobane, umuntu ogqame kakhulu kaKhumalo, uyena phela umzilikazi kaMashobane. Wasocongwa nguZwide kaLanga wakwaNdwandwe ngoba emsola ngokuthi waxwayisa inkosi uShaka efuna ukumbulala. Wambulala uDonda, wamnquma ikhanda, wayohlobisa ngalo endlini kanina uNtombazi kwaNdlovunga kwaNongoma. Kanjalo noyise kamzilikazi kaMashobane wasocongwa yinkosi uZwide, ikhanda lakhe layohlobisa khona kwaDlovunga. uMashobane yena washiya inkosana yakhe umzilikazi. Lokhu-ke kwenza umzilikazi agcine-ke ehambile eyokhonza enkosini uShaka, ethi-ke uzama ukubalekela ulaka lukaZwide njengoba-ke kukhona kusanda kwenzakala kuyise wakhe. Lapha-ke kwelakaZulu umzilikazi wafika wavele waba yisilomo enkosini uShaka, njengoba-ke yayiwathanda amaqhawe, naye-ke waba ngelinye lamaqhawe enkosi uShaka. Umzilikazi wabuye wabaleka kwelakaZulu emuva kokuba-ke seqembule izinkomo zenkosi uShaka.
wabaleka waze wawela umfula igwa ehamba ehlasela izizwe ayehlangana nazo futhi edla izinkomo zazo ezithatha ziba ngaphansi kwakhe. Waqhubeka njalo wayofika koTransvaal kodwa ke akangahlala kahle ngoba abamhlophe bebembona njengomuntu ongahlalisani kahle nabanye abantu, okhonze nje impi kakhulu. Wabaleka umzilikazi wawela umfula uBhaluli Limpopo River waze wayozinza nabantu bakhe eZimbabwe. Lapho ke babebizwa khona ngamaTebeke ngoba bengagoduki befaka amabheshu nezidwaba. Bagcina sebebizwa ngamaNdebele. Umzilikazi wafika lapha eZimbabwe wakha umuzi wakhe wathi ke kukaBulawayo okwabe ke kuligama lomuzi wenkosi uShaka uZulu. Namuhla lowo muzi usulidolobhakazi elingele-sibili ngokukhulu khona eZimbabwe. Amadodana akhe umzilikazi okwabe ke kunguNkulumana oyinkosana noMangwane babanjwa bexoxa ngamasu ababewasebenzisa uma ke sebebusa ngemuva kokukhothama kukayise. Lokho akuzange kwehle kahle kumzilikazi. Wababuza ngamasiko ukuthi bayawazi yini, wathi kubo, lake laphuma yini isiko elinye lisekhona? Esho ngoba ke bezibeka amakhosi yena engakashoni esaphila. Wathi ke abendiswe kodwa wabuye washintshwa umqondo wathi abayiswe kwaZulu beyofundiswa amasiko. Bahamba amakhosikazi bahamba ke nabo bonke abakubo namakhosikazi nabantwana. Ohambeni ke lwabo bahlukana endleleni ngoba uzalo lukaNkulumana kunamuhla luyatholakala eBotswana. OlukaMangwane lona luyatholakala eFree State naseMpumalanga Province. Lapha eNgome uBheje nabantu bakhe sibathola ke sebehlaselwe yinkosi uShaka. Kuleyo mpi inkosi uShaka wayebambisene nabegwadi bephethe izibhamu okwathi ke abakwaKhumalo bayazama ngamatshe bayajikijela. Kwanhlanga zimuka nomoya kwasho khona ukuthi ke bebengazibekile phansi abagwadi nje ngemijojantaba. Izibongo eziphuma kwaKhumalo zingaphezulu ka-95 izibongo eziphuma kwaKhumalo. Lapho ke sizobheka ukulamana kwabantu bakhona. uMbulazi wazala uMntungwana, yena owazala uKhumalo wazala uMkhatshwa noMangethe. uMkhatshwa wazala uZigodo, wazala uGasa, uMashobana noMagawozi Dlomo. uGasa wazala uMagugu, Donda noSiwela. uSiwela wazala uMlotshwa, yena owazala uMbophe noMphazima owaba inyanga yezulu. uMphazima yilapho ke kuphuma khona abantu bakwaNkosi babizwa ngoDlangamandla. Uma ke nawe mlaleli khona ke isibongo ofisa ukuthi sikutshele umlando waso, ungangibhalela ke kwi-comment ukuze ke ngizokwenzela yakhe ivideo ngiyifake ku-YouTube. Nisale kahle, ningakhohlwa ukusubscribe, nibuze ke namaphupho, nisifollowe lapha ku-YouTube. Sichaza amaphupho ila ke sifaka khona amavidiyo inqwaba, sifaka amaphupho, sifaka nje yonke into enisuke niyibuze ku-comment. Kanti ke lokho oyibongo nakho bebebuze ku-comment, ngase ngathi ke ake ngenze ivideo
Ngizosala sengiwa-eda-ke namanye amavidiyo ey'bongo nje ey'ningi ukuze-ke nabanye bezosizakala, kungasizakala umuntu oyedwa. Nisale kahle.